Yo, hayi njalo wajima mayisinje. Yake siqhubeke. Wena obulale umnyeni wakho okanye unkosikazi. Yo Jehova. Yangizwa ngithini? Unkosikazi. Hey Jehova. Unkosikazi owamakhehla asekhaya kini. Yayizwa leyo ndaba? Uzophendula mfana. Uzophendula mfana. Unkosikazi uma ezongeniswa ekhaya kumele adluliswe kwisimo sesigcawu. Emva kokuthi adluliswe kwisimo sesigcawu, angeniswe esibayeni ngokuphelela, asinele angeniswe ngokwesibaya, aqhize laphana angeniswe ngokuphelele bese kwenza usiko lalelo khaya okanye labo bantu lezo igodi. Okusho ukuthi akuyena wakho, owamakhehla asekhaya, owasesibayeni. Yonke imikhiqizo yophuma kuye isimo sezingane, inzala kuze kuthiwe inzala abantu, ingubani. Insizophendula. Hayi niphile njalo niyazwa.